Kunensizwa lana engivame ukuyibona emafonini nje ey'biza ngenkosi yembono. Leya nsizwa ihlakaniphile ey'ntweni zesiZulu futhi ngithi uma ngilalele ngibone ukuthi cha, izinto ekhuluma ngazo iyazazi futhi ichaza khona ngqo. Kodwa-ke kwenzekile ngolunye usuku ngahlangana nevidiyo yayo la khona ichaza ukuthi akekho umuntu othi uma efa ebona uMoses no-Abraham, kodwa wonke umuntu uma efa ubona abantu bakubo futhi wonke umuntu uma efa uya ezulwini lomndeni. Le nsizwa-ke ibiqinisile ngolunye uhlangothi, kodwa futhi ngakolunye uhlangothi ibingaqinisile. Okokuqala nje kuzofanele siqale sichaze ukuthi izulu alilodwa, amaZulu ahlukahlukene, kodwa kuye ngokuthi wena uthe uma uphila emhlabeni waphila impilo ekusakuliphi izulu. UShembe-ke wafika lapha emhlabeni umqala wendlela wazosifundisa ukuthi kunezulu likaNkulunkulu, kunezulu likaJehova, athi likhazimula okudlula ilanga, athi akungeni isono kulo, athi kugqokwa ingubo emhlophe kuphela kulona. Okuthiwa leli zulu uma ungase ulibone iminithi elilodwa bese uphinda futhi ubuyiselwa la emhlabeni, bese kuthiwa kuze ungene kulela zulu uthatha umese uyinqume, kuthiwa ngeke ungabazi ukuyinquma ngoba linobuhle obungachazeki. Yilelo zulu-ke uShembe asifundisa lona ukuthi asikholelwe ukungena kulo. UShembe-ke umqala wendlela, uShembe wayehamba ney'ngilosi zibonwe ngamehlo. Njengobona nje efotweni umqala wendlela eney'ngilosi lana, isithombe lesi esashuthwa ngempela ehamba ney'ngilosi uShembe. Yayingakabikho-ke i-AI lana. Kodwa futhi noma kunjalo likhona izulu lomndeni. Izulu lomndeni-ke alinayo imbandela. Izulu lomndeni uyangena nje kulo uwena ungakaze ukholwe ngisho ukukholwa. Kodwa nje mawufa vele usuke uya kulo vele izulu lomndeni. Kulona-ke singasho sithi kulula ukungena kulo. Kuphela-ke kuwukuthi nabo banayo phela imbandela yabo yokuthi-ke mhlampe akufanele uphile ngokuhlukumeza abantu. Kukhona mhlampe ukungcola nabo abangakwemukeli, kodwa nje ngokukholwa akungenwa ngokukholwa. Bese kuba noSathane. USathane naye unezulu lakhe. NoSathane futhi uney'khonzi zakhe ezimkhonzayo lapha emhlabeni, ezithi mazifa ziyohlala kulelo zulu lelo, esesikholelwa ukuthi lisemkhathini-ke lelo zulu lelo. Bese kuba izinja. Izinja-ke nazo zinalo izulu lazo, kodwa futhi ithina esilandela ngapha enkolweni yobuNazaretha esaziyo ukuthi izinja zinezulu kanjani, esike sakubona futhi sapruveleka ukuthi ngempela izinja zinezulu. Zikhona izinto ezake zenzeka impela, uthole ukuthi abanye ngey'khathi zokhokho bafela emahlathini badliwa izinja. Uthole ukuthi kubuye inja ikhulume isho ukuthi angisiyinja mina ngiyosibanibani, ngafela ehlathini ngadliwa izinja. Njengamanje ngisezulwini lezinja, ngicela ningenzele inhlambuluko kanje kanje ukuze ngizophuma ezulwini lezinja. Ngempela futhi yenziwe leyo nto, kodwa konke lokho kwaziwa amaNazaretha. Umuntu ongesile iNazaretha nongekho enkolweni yobuNazaretha akayazi leyo nto leyo. Yinto nje eyambulelwe thina ngoba njengoba ngichaza ngithi la emhlabeni ngoba siphila nje, kunabantu othola ukuthi banebhadi. Umuntu othi ephila la emhlabeni engakwazi ukubona ukuthi uNkulunkulu ukhona, uNkulunkulu evele engayivezi kuyena kuze kube uyadlula futhi emhlabeni. Ngisho esedlulile futhi emhlabeni ephinde engamboni futhi uNkulunkulu nangale kwethuna. Bakhona abantu abadaliwe abakanjalo, kodwa lokho kusuke kungachazi ukuthi uNkulunkulu akekho. La emhlabeni ngoba siphila nje, indlela esiphila ngayo iyona esuke icacisa ukuthi uyofa uye kuliphi izulu. Izulu oyakulo kuyobe kungachazi ukuthi lawa amanye awekho amazulu, kuyobe kuyizulu vele ophile impilo eyokwenza ukuthi uye kulo vele.